Ekseni nawe lapho enkonzweni sikhona sonke uThixo usenzikwele izinto kodwa sike sanqoba singabanqobile siyanqoba Siyabingelela abazalwane ngegama lika Jesu umsindisi. Ameni. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi sithole ithuba lokuthi sikhonze nabazalwane, sikhonze inkonzo yabantu abasha KZN convention yango 2020. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi asinikele lithuba ukuthi namhlanje siphinde sivuke size sizokhonza. Sinobaba uNgwane namhlanje ozosenzela ireport ye-Education Board. Emveni kwalokho ubaba uMashika uzosipha izwi laNkulunkulu. Igama lami ngingu-Ayanda Wamadlala. Ngisindisiwe kakhulu uJesu, ngiyamthanda, uyinkosi nomsindisi wempilo yami. Amen. Angibingelela bonke abangcwele egameni lomfelo wethu Jesu Kristu. Ngithanda ukuba ngethule ireport yabantu abasha yezemfundo education. Ngaqala ngibeka ukuthi i-founder umfundisi Reverend Bhengu uyena owaqala lolu hlelo lwe-Youth Education Fund ukuba lukwazi ukuthi libhekelele abantu abasha. Kunezinto ezintathu ayibhekisa kakhulu. Okokuqala wayethi i-education, okwesibili imali, okwesithathu indawo ezulwini. Inhloso enkulu ye-Education Fund lena eyaqala uBhengu kwakuthi kusizwe to help those people who are coming from disadvantaged background ukuba bakwazi ukuthi bathole imfundo. Uma sebethola imfundo ke bakwazi ukuthi bathole namathuba emsebenzi bese beyaqashwa uhulumeni, baqashwa lezinkampani ukuze uhulumeni neinkampani bathola abantu abethembekile abazokwenza umsebenzi ngokwethembeka bagcine nezimali ngendlela okuyiyona yona. I-Education Board ke KwaZulu Natal ke i-manager noma iphatha i-Education Fund ebhekelene ibhasari yabantu abasha i-youth. Le mali lena i-collectwa emhlanganweni yabantu abasha kuma-locally, kuma-monthly, kuma-kota ibisihlanganisa ndawonye isiya-ke esakeni ke elilodwa. Kuya kube nohlelo lokuthi i-approve the day when you approve all application. Le approval yenziwa every first week of December lapho kuhlangana khona ama-members e-board, kuhlangane nama-organizers, abantu abasha, and also all pastors. Kuyabe ne-criteria ke elandelayo ukuthi approve kanjani. Kubhekakala i-financial need of each and every student, and then you also look at the academic record of each and every student,
And you also look on the accredited institution. Ngamaze afuneke umfundi aye endaweni lapho noma esephasile khona isitifiketi sakhe singasebenzi. Le bursary yethu ke ibenefita ke bonke abantu abasha abahluphekile ba-applyayo. Iyasiza futhi nokufundisa abefundisi ukuze abafundisi bethu kuba abafundisi abaqeqeshiwe. Nanokuthi kube ne-upgrade njalo bavuselelwe ezifundweni zabo ke zeBhayibheli. I-report ke iyayethulwe unyaka nonyaka. Unyaka wethu uphela njalo at the end of May. Bese kunikezela ke i-report ke epheleleyo echaza ukuthi sinama-learners noma sinama-student kuma-institution athile nathile nathile. I-student ngasinye sikhokhwela imali nethile nethile, senze i-course ethile nethile nethile. Bese sinikezwa ukuthi yonke imali isebenze kanjani kusukela unyaka uqalile. Sinama-student amaningi endaweni ezahlukeneyo, kuma-colleges, private and public, lapho eqeqeshwa khona. Sekunemiphumela ke emihle esesiyitholile, ama-outcome abekhona, ukuthi abaningi ababesitholele bursary have been graduated, bangama-graduate, abanye bathole employment, bakuma-position amaningi amakhulu, abanye bavule namabhizinisi. So sikubonga kakhulu ukuthi abanye bakwazi ukuthi bacontribute khona la kule mali ye-education fund uma sebeqedile sebenemsebenzi. Ngiyakhumbula nje khona omunye ofaka njalo every year athatha ama-student awu-6 esawaphrovile awanikeza imali awanikeza ibhasari. Lona omunye futhi ama-student amanye akade ebenefithe kule bhasari. So yilela ke report esinayo ke kulonyaka konke esikwenzile. Ama-financial reports anikeza ama-details. Iwona siwazi siwa-distribute kuzobona ukuthi students sathola malini, babe kungaphi ama-colleges, bebenza ziphi izifundo, konke lokho khona kuma-financial statement. Siyabonga kakhulu. Siyabingelela kabazalwana bonke abatsha ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ekseni njena siyaphinda ukubulisa umhlangano wabantu abatsha ngegama likaJesu. Bese ngichaziwe ke ukuthi ngingumfundisi uMashika wase Pietermaritzburg e3NJ Assemblies of God. Ngiceliwe ke ngabantu abatsha ukuba ngizokuma phambi kwabo ngibeke izwi likaNkulunkulu. Babe sebeyangipha ke nesihloko esizawukhuluma ngaso esithi Why Jesus Christ? Isihloko sethu esiqondene naso kule weekend yabantu abasha base KZN. Ngiyacabanga ukuthi kuye kwafika ezingqondweni zabo ukuthi makuke kubhekwane negama likaJesu ngoba sibhekene nengwadla, sibhekene ne-challenge emangalisayo when kuziwa kule ndaba yegama likaJesu Kristu. Abazalwana bayabona nabo ngaphandle ukuthi lidicileleke phansi kanjani igama likaJesu. So ke sifuna ukuthi sibuyisele abantu abatsha kuleyo nto babe naleyo understanding njengalokhu bemamkelile uJesu njengenkosi nomsindisi. So bazalwana izinto esizawuzikhuluma lapha sizawufunda izwi lenkosi kwincwadi kaJohn 1 verse 35 to 37. Siphinde sifunde kwincwadi kaMark 16 verse 15 to 18 ukuze sikwazi ukuyi-addressa lento esegameni likaJesu, i-importance yegama likaJesu Kristu kubantu abatsha. Ngicela ke sifunde. Again the next day after John stood and 2 of his disciples, and looking upon Jesus as he walked, he said, Behold the Lamb of God. And the 2 disciples heard him speak, and they followed Jesus. Then Jesus turned and saw them following, and said unto them, What seek ye? They said unto him, Rabbi, which
is to say, being interpreted, Master, where dwellest thou? Masithanda ke baba siyabulela kakhulu ilizwi lakho liyaphila izwi lakho linguwe ilizwi lakho lingamadoda asiqondisayo ngalo Thixo wethu ingcwele umhlabeleli uthi sinobomi uNkulunkulu wethu othandekayo sisize ngalesi sikhathi ngegama lika Jesu amen ngibusiswa ke bazalwana ngalamazwi siqale lapha kwindaba kaJohn chapter 1 verse 35 and 37 ngoba ngizopresenta le ndaba ngizofaka lo moya ngizogqugquzela lento kubantu abatsha ukuthi malingasinki igama lika Jesu malingapheli igama lika Jesu ngoba igama lika Jesu linika amandla 1 igama lika Jesu liyasivikela igama lika Jesu lixosha uvalo liyawaqinisa namadolo ethu so kasifunekanga silahlekelwe yile ndaba enkulu kangaka esegameni lika Jesu inkosi yomsama inibusise iyangibusisa ke kakhulu le ndaba ngiyithatheleke kulamavesi elithi izwi lenkosi uJohn umbhaphathizi njengomuntu owayeyiforerunner to introduce uJesu emhlabeni wonke uJohn the Baptist ubona uJesu kuqala iBhayibheli lithi wema kanye nabafundi bakhe ngistrayikwe leyo ndaba nje kuphela ethi wema kanye nabafundi bakhe ngamanye amazwi ngifuna ukuveza ukuthi iministry kaJohn noba wayeyiforerunner yahamba yema lithi wathi aphema khona wambona uJesu ehamba kube sokuyembuleka ke kimi ukuthi iministry kaJesu roving ministry ministry ehambayo and ke kufuneka abantu abatsha kungabi ngabantu abantu abatsha abavaleleke kulezi ndonga zeinkonzo zethu abantu abasha bethu sizobafaka ukuthi mabaphume ukuze kwenzeke loku okuchiwo kwincwadi kaMark 16 verse 15 to 18 kunalawo mazwi elithi izwi lenkosi uJesu wathi go and preach the gospel ngamazwi enkosi uJesu ngenxa yokuthi uJesu wabonwa nguJohane ehamba waze wathi uJohane nake khombisa abafundi bakhe bhekani nanti iwundlu elisusa izono zezwe abafundi bakaJohane abamlindanga ukuthi uJohane makathi mabamlandele but basuka bazilandelela bona willingly belandela inkosi uJesu so sinaleyo nto enkulu ebekiwe ngaphambi kwethu as young people abantu abasha kufuneka kube ngabantu abatrainwayo njengalokube ngama-herald of his coming baphume batrainwe ukuze bayoshumayela ngoJesu so ipreacher kufuneka na uzawushumayela ngaleli gama ube confident number 2 ube disciplined ngoba uphethe igama eli-important and you must be holy ungalibizi ungekho holy ngoba ungaba yisisulu samadimoni okunye you must be clean na ungumuntu omsha ngoba na ushumayela kwipublic uveza le ndoda ebaluleke kangaka uveza amazulu kufuneka ube clean abantu bangakudabukeli ungumuntu omsha so ke lezo zinto ziyadingeka ukuthi masibe khona kumuntu ongumshumayeli igama lika Jesu malibongwe and you must trust in the Lord ukuthi na ushumayela eligama yilona elenza umsebenzi but not you siyabathatha abantu abasha njengaloku bephethe leligama lika Jesu sibatrain
they must be trained. Number 2, umuntu omsha ophethe leligama oshumayela ngoJesu kufuneka abe naleya servanthood spirit, abe nomoya obucaka, and abe ngumuntu omsha on a teachable spirit. Lastly, abe holy, abe ngcwele umuntu omsha. Ngoba sibhekene naloku ukuthi umoya mningi o against uJesu, and si convinced ukuthi uJesu Kristu wayisiza impilo yethu bantu abatsha. Ngivama ukuthi noba kungavela umuntu owayengishumayezile ngoJesu abese ke phinde ethi kimina leyanto engangiyibekile ngoJesu ngangcokola, sengingasho kuyi ukuthi hayi wancokola kahle ngaleso story osishoyo, but kimina sajika saba kukuphila ngoba uJesu ukukuphila. So sifuneka sipreache ke si compelled njengabantu abasha ukuthi sipreache eligama lika Jesu and no other name. Maningi amagama achithiwe nashunyayelwayo ngaphandle, but izwi likaNkulunkulu lithi alikho elinye igama abantu abangasinda ngalo kodwa ligama lika Jesu Kristu, igama lenkosi malibongwe. So abantu abasha njengoba sibatraina nje siyayibona indaba lapha kwincwadi kaMatthew 3 verse 7 ukuthi wathi nake Shumayela, because he was preaching a message yes salvation, wayeshumayela intshumayelo i message yokusindiswa kwemphefumulo. Lithi izwi lenkosi wenela wabona ababhali nabafarisi beza bebaningi, abantu beza lapho ishumayela khona, washintsha imessage. So imessage kaJesu funeka imile, gama lika Jesu malibongwe. Lithi iBhayibhile lami washintsha uJohn umbhaphathizi, waqala manje entshumayelweni yakhe wayigcwalisa izinto. Lithi izwi lenkosi wamenshina lapha ya ngenxa yokuthi ngifuna ukuveza lokhu ukuthi kubantu abatsha wathi nake bona abantu abaningi beza wadakwa sisixuku sabantu abaningi waze washintsha imessage. Imessage yakhe inalezi zinto ku verse 7. He called them the generation of vipers. Ngicabanga ukuthi baqala babona manje ungathi uyabethuka noba yena wayishumayela etugcotshiwe, kodwa izwi lenkosi liveza ukuthi wamenshina ukuthi abantu bayi generation of vipers. Yavala izinhliziyo. Uma siphethe leligama elikhulu kangaka funeka siqaphele nendlela esikhuluma ngayo kubantu. How do we present le ndaba yegama lika Jesu ngoba limnandi ezinhlizweni? In the very same message ka John the Baptist lithi iBhayibhile wayese ekhuluma ethi ngoba izembe libekiwe uNkulunkulu ngale mbazo uzawuyigenqa yonke imithi engatheli izithelo. Izinto ezinjalo zamazembe nama generation of vipers ne burning fire wamenza ukuthi abe mazinyo abuthelelezi abazalwana ababefikile kulondawo kuyo. Kube khona enye into ukuthi apha entshumayelweni yakhe na umlandela kakhulu uJohn the Baptist. Lithi iBhayibhile waphinda kwakhona wangena kwindaba ye-affair yenkosi
uHerod noHerodias. Lithi ke iBhayibhile lokho kwamenza ukuthi maka benamazinyo kwakhona abuthelelezi ngokuthi lithi bamvalela. Akufunekanga sishumayele izinto ezawusenza ukuthi singabisamkeleka ezihlizweni zabantu njengokuba abantu abasha sizoveza ukuthi why Jesus umhlaba udidekile, umhlaba usengxakini, umhlaba wazi ukuthi mawenze njani, but thina sinalo ikhambi lethu likuJesu. Abantu abasha bafanele uba mabatrainwe ukuze baphume baphathe le message. I-message yethu ithi from Cape to Cairo. Bekufanele ukuthi nakuvela ezizizwe ezisentla sihlangane nazo. Uma kubiza ukugilana ngezifuba sibe sibheke eCairo nobaba ngeza lapha kodwa bazamfica uNkulunkulu wethu egcwele lapha eSouth Africa. Igama lika Jesu malibonge. So ke kwincwadi kaMark 16 verse 15 to 18 uJesu ke manje lobonwe nguJohn ehamba ibisa lokhu ihamba njalo nomhlabeleli usho njalo uthi le ndaba isahamba njalo ivusa abantu abasekufeni. So uJesu ke ngokuya abakhomanda uthi bazalwane, go and preach the gospel. Ayikho enye into abantu abasha kufuneka bazixake ngayo nakuma church politics abangeni bona baphethe imandate yokuthi masiphume, go and preach the gospel kubo bonke abantu, in every creature, mabalizwe ilizwi lika Jesu. Uthi ke manje ke uma niphumile bazalwana nayo shumayela nazi izibonakaliso, they shall cast out demons. Bazawuba namandla abantu abasha okulwa namadimoni. Sinawo amandla okulwa namadimoni ngoba sinikeziwe igunya yinkosi uJesu. Number 2 uthi they shall speak in new tongues. Number 3 they shall take up serpents. Bazawuphatha nezinyoka ngenxa ukuthi amandla asegameni lika Jesu asenza sikwazi ukuphatha nezinyoka. Number 4 they shall drink any poisonous content and it shall not kill them. Igama lika Jesu malibonge. Number 5 sengigcina, they shall lay hands on the sick, they shall be healed. So umsebenzi omkhulu ukuthi masiphume siyo shumayela ivangeli singabantu abasha, sitrainwe, sifundiswe even nokubeka izandla phezulu kwabantu. Alichonge iBhayibhile ukuthi sibabeke lapho kubuhlungu khona, sibeke izandla phezulu kwabantu abagulayo, abantu basinde. Igama lenkosi uJesu malibongwe. Amen. Jesu fanele, Jesu fanele, Jesu fanele ubukhosi. Jesu fanele,